Eh Siyanibingelela bazalwane babukeli nonke emakhaya kwelihle igama lomfowethu wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuphinde sibe nani kule channel la sikhuthazana khona ngombuso kaNkuluNkulu, sishare khona intando kaNkuluNkulu, sishare khona izwi kaNkuluNkulu, sishare khona indaba ezinhle zombuso kaNkuluNkulu. Siyabonga kakhulu bazalwane ngani nonke eningxenye, nani nonke senithintekile, eninikeza ithuba nathandaza nabuza uNkulunkulu ngakho konke enikuzwayo kule channel. Siyazi ke bazalwane ke njengoba sikwi social media nje, baningi abantu abakhona kwi social media, baningi abantu abakushoyo. Wena nje ubusekhaya nje mhlambe kwesinye isikhathi singabonakala nathi sifana nabo bonke. Yebo ke inkosi into esithuma yona ukuzomela umbuso kaNkuluNkulu uphelele kupheleleni kwawo, siveze uthando lukaNkuluNkulu, siveze insindiso kaNkuluNkulu ophilayo. Siyabonga kakhulu ke kulabo abathandazile bahlola umyalezo, bahlola konke sikushoyo kule channel. Siyambonga uJesu kakhulu. Kuyintokozo ke bazalwane ukuthi sibe nani. Asikho kwi social media mhlambe ke ngendlela abaningi abangena ngayo. Ithe inkosi uJesu anisebona bezwe nginikhiphile ezweni, senginithuma kulo. So ke sithunyiwe ke bazalwane. Mhlamba abanye mabengena kwi social media ngibonile nje ukuthi ke nayo iYouTube lena ibuyinikeza amathuba okwenza imali. Asingenanga nangalawo mqondo ke bazalwane. Empeleni mayithi inkosi asiphume kuma systems alelizwe, sathuthumela ebukhoneni bayo saphuma. Impela lokho ethi inkosi ayithandi sakuyeka, sahlukana nakho even social media. Nokho ke manje senisibona kanje kwi social media, hayi ngoba kuyinto esijabulelayo nesithandayo ukuthi sivele kubantu emhlabeni kwi public. Cha, ukuba sidlulisa umyalezo inkosi isuke isinikeze wona ngoba abantu bayo batholakala khona kuma social media. Malithi izwi lenkosi ethu uJesu, hambani nenze isizwe sonke abafundi, besithi futhi lapha ku Matthew 24 ngithi mhlawumbe uverse 10 ngixolele mangagothanga kahle, leli ivangeli lombuso liyakushunyelwa ezweni lonke kube ufakazi esizweni zonke. Ilokho njengamanje inkosi ekwenzayo bazalwane. So ke siyabonga kakhulu, ngithi ngicacise lokho ngoba i-social media inezinto eziningi. Sishumela umbuso kaNkuluNkulu gelekeqe, sishumele ivangeli lensindiso gelekeqe elivela ngoJesu Kristu wavuka inkosi yamakhosi. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Namhlanje sinomfowethu la estudio esizocela ukumbingelela. Siyakubingelela baba egameni kaJesu. Amen baba, siyabonga egameni kaJesu Kristu, nathi siyabingelela. Amen. Amen. Ngizothanda ke bazalwane ukuthi ke azethule ubaba ukuthi ubani egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane nonke emakhaya nonke okufinyelela khona lo mlayezo ngegama lika Jesu Kristu. Mina ke ngingubaba uKhanyile endaweni yaseMtubatuba esigodini sakwaMsane. Inceke kaNkuluNkulu esindisiwe nemsabayo uNkulunkulu nemhlonipha uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga baba uKhanyile egameni lenkosi yethu Jesu. Simnikeza udumo uNkulunkulu wethu. Mhlambe ke baba ke ngenzeka mhlambe ke mase siqedile ukulalela lokho inkosi ekuphathise khona, uthi sesiyakhohlwa inombolo zakhe, asale sezisho nje ukuthi bazothola kupha abazalwane mabedinga. Mawukhululekile. Hayi ngikhululekile. Inkosi konke ayikwenza ubala akukho esikufihlayo.
Iy'namba zami balaleli ithi 083 083 86 86 6660. 6660. Phinda futhi baba. Ithi ngicela ukuyiphinda-ke ithi 083 083 86 86 6660. 6660. Ubaba ukhanyile egameni lenkosi uJesu. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, sizocela ke ukuthi ke simnikeze ithuba ubaba ukhanyile kulokho afisa ukudlulisa emhlabeni wonke, kubantu bonke, emindenini yonke, ezizweni zonke, elimini zonke zabantu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sicela uthathe ithuba ke baba. Amen. Bangcwele ngiyabonga ithuba eindaweni zonke. Ngizocela nje ukudlulisa nanku umlayezo ophuthumayo ovela enkosini yethu Jesu Kristu ngaye umoya oyingcwele. Ngizocela nje bazalwane ukunithembisa ukuthi ngisticke nje kulo mlayezo kuphela, ngingavezi okuningi noma kukhona okuningi, kepha sicela namhlanje nje ukuthi sigcine sihlale kuwo lo mlayezo inkosi esithume wona. Ngizocela siqaleke sifunde izwi elifakazela lo mlayezo bazalwane. Amen. U2 Timothy chapter 3 verse 1 no verse 2. Kepha yazi lokhu ukuthi ey'nsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima, ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazindlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo. Bazalwane, leli zwi ngicela nalo futhi ukungalihumishi, ngizolishiya nje njengoba linjalo lifakazela le message ke bazalwane. Bangcweleke lapha benombono uNkulunkulu angithume wona. Usho kanjena ke uNkulunkulu kimi uthi abantu emhlabeni balisusile uthando lwakhe njengoNkulunkulu ey'nhlizweni zabo. Abantu balisusile uthando lwakhe njengoNkulunkulu ophilayo ey'nhlizweni zabo, bafaka uthando lwemali. Ngakho wayesethi-ke uNkulunkulu kimi angize ekufakazise lokho-ke. Ngase-ke ngiza, wayese engibonisa-ke abantu abaningi, wayese engenzela indlela ukuthi ngikwazi ukulalela iy'nhliziyo zalabo bantu abaningi angikhombise bona. Ngase ngilalela iy'nhliziyo zabantu abaningi, yayisengibuza inkosi ukuthi uzwani. Ngase ngiveza ukuthi kuzo zonke iy'nhliziyo zalabantu, njengoba inkosi ingilalelisile, ngizwa uthando lwemali. Wayesethi impela kunjalo, abantu ey'nhliziyweni zabo sebegxilise uthando lwemali, balisusa uthando lwakhe uNkulunkulu ophilayo ey'nhliziyweni zabo. Yayisithi-ke inkosi, hamba utshela abantu ukuthi ababuyise uthando lwakhe ey'nhliziyweni zabo abantu, njengalokhu belisusile uthando lwakhe ey'nhliziyweni zabo. So bese besusa uthando lwemali lolo sebeligcwalise ey'nhliziyweni zabo. Yilokho-ke bazalwane-ke inkosi ethe angimdlulisele khona kuyaphuthuma. Yaze yasho nanokuthi-ke konke lokho asikwenze ngasiphi isikhathi. Yiso-ke lesi sikhathi esikwenza ngaso manje, umlayezo ophuthumayo. Yabe isithi-ke inkosi kimi, uma abantu bengakwenzi lokho ukubuyisa uthando lwakhe ey'nhliziyweni zabo, abantu besuse uthando lwemali, imiphefumulo yabo iyabhubha. Igcizeleleke bazalwane, lokho ngithi angikusho njengokusho kwayo. Ithe uma ningabuyisi uthando lwami ey'nhliziyweni zenu, nisuse uthando lwemali, ubazise ukuthi imiphefumulo yabo iyabhubha. Amen. Amen. Bazalwane, ilokho-ke bengithi ngicela ukukudlulisa, ngicela ukungathasiseli. Ngikusho nje njengoba kunjalo. Siyabonga. Amen. Siyabonga kakhulu baba ukhanyile, sibonga baba uNkulunkulu osithandayo
nosixwayisayo siyawuza umyalezo. Siyacela inkosi silekelele sisize. Ngiyakholwa mlaleli ukuthi lapha ekhaya uyawuza umyalezo udlulisele nakomunye. Ubaba ufunda incwadi 2 Timothy chapter 3 from verse 1 kuya 2. from verse 1 kuya 2. Kunengxenye ethini laphana abantu enzweni zogcina boba ngabathanda ini imali. Mhlawumbe linye ivesi elisekela lokho uMatthew chapter 6 verse 24. Noma singawufunda noma Singawufunda baba. Matthew chapter 6 verse 24. Bazalwane uNkulunkulu uyasithanda. Sonke siyazi bazalwane into esifundiswe yona kuleli lizwe kakhulu indaba imali. So ke inkosi iyasithanda nje ikhuluma kanjena. Kumele ukuthi thina siphenduke sonke. So tholele baba. Matthew 26 verse Matthew chapter 6 chapter 6 verse 24. Ngoba Matthew chapter 6 verse 24. Yes. All right. Funda ke baba. Akakho ongakhonza amakhosi amabili ngokuba uyakukhonza enye athande enye noma abambelele kwenye adelele enye ningekhonze uNkulunkulu nomamona. Mamona uNkulunkulu wemali. Luke chapter 16 verse 13 kuya 15. Luke chapter 16 verse 13 kuya 15. Sivula lamavesi bazalwane ukukhombisa ukuthi siyawuza umyalezo uyiqiniso. Siyacela uNkulunkulu asilekelela sisize egameni likaJesu. Ifundeka kanje akukho nciko engakhonza amakhosi amabili ngokuba kokunye iyakuzonda enye ithande enye noma ibambelele kwenye iyeyise enye ningeze nakhonza uNkulunkulu nomamona. Abafarisi ababethanda imali bakuzwa konke lokhu bamklolodela. Wayesethi kubo, nina ningabazishaya abalungileyo emehlweni abantu, kepha uNkulunkulu uyazazi izinhliziyo zenu ngokuba lokhu okuphakemeyo phakathi kwabantu kuyisinengiso emehlweni kaNkulunkulu. Ukuba lokhu okuphakemeyo emehlweni abantu yini ephakemeyo? Imali. Iphakanyisiwe imali emhlabeni. Ngisho ingane encane ngisho ubani imali nje imali. Uthi ke uNkulunkulu izinto esiziphakamisile emhlabeni zisinengiso kuye. Singekhonze yena nemali nomamona. So kuyashayisana. So ke siyamcela uNkulunkulu bazalwane kumkhuleko wethu ukuthi asilekelele. Asifisi ukuthi uze kufinyelele kuleli izinga ubaba alishoyo ukuthi uma ngabe singaphenduki sizobhubha. Siyabonga kakhulu baba ukhanyile. Usushilo ke baba wathi ke akukho zokueda udlulisa umyalezo njengoba unjalo. Amen. Siyabonga kakhulu nceke inkosi egameni likaJesu uvalelisa kubalaleli ekhaya. Siyabonga balaleli emakhaya nisazolalela lo mlayezo nodlulise kwabanye ngoba umlayezo ophuthumayo. Inkosi ekuveze ngokusobala ukuthi uma singaphenduki imphefumulo yethu iyakubhubha. Inkosi ke inibusise kakhulu Jesu Kristu nisazolalela lo mlayezo inivule izindlebe zikamoya. Amen. Siyabonga baba. Inombolo futhi mhlambe sisakhumbula. Inombolo ukukhumbuzana ithi 083 86 66 6660. Amen. Then bazalwane mawukhona umbuzo mhlawumbe umunye ungabuza umbuzo ukuthi ke ngiyeka kanjani lo mhlaba kusetshenziswa imali. Ngiyeka kanjani ukuthanda imali? Uyithanda kanjani imali? Ubona ngani ukuthi uyayithanda imali? Ubona ngani ukuthi ukhonza imali? Ngiyafisa ukuthi ngimlalele uNkulunkulu ngingayithanda imali ngithande na yedwa. Manje ngikwenza kanjani lokho? So ke le nombolo baba seyishilo athi 083 86 66 ngisho kahle. Lo nombolo leyo ningamfonela nibuze ukuthi ke baba ukhanyile ngiyeka kanjani ukuthanda imali? Ngizibona kanjani ukuthi ngithanda imali? Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu ngibuyele kuye ngimthande inhliziyo yami yonke. Ngikwenza kanjani lokho? Inceke inkosi ke uNkulunkulu umoya ongcwele uzomlekelela
akwazi ukuthi aphendule leyo mbuzo leyo. Siyabonga egameni likaJesu. Nisale kahle bazalwane. Amen.